Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami nguSiphiwe MakaNkosi oqhamuke endaweni yaseTsakane ophethwe ebandleni lesikhonyane, ibandla eliphethwe ngaphansi kuka-Archbishop Ubaba uDlamini endaweni yaseMondlo. Manje sesisemngceleni ukuthi sizokhipha icwecwe ngomhla ka-28 kuFebruary. Ever since sisungulile ibandla, uNkulunkulu benomusa nje kithi kakhulu, waze wasipha nomqondo wokuthi sikwazi nathi ukuthi sizibonakalise emphakathini nasesizweni sonke saseNingizimu Afrika nangaphandle kwamanye amazwe, ukuthi kubonakala ukuthi likhona ibandla lesikhonyane liyaphila, lizophuma kwicwecwe lethu ngomhla ka-28 kuFebruary 2026. Lizophumela endaweni yase-Alberton Civic Center. Sizobe sinomlindelo wakamama nobaba uGoge bezobe bebekwa njengabavangeli bebandla lase-Vosloo. Mina ebandleni ngiwuye unobhala endaweni yase-Exodus Esprit, futhi ichaze engilidlalayo ekhwayeni ngicula ibass, futhi ngusekela chairman wekhwaya. Amen.